Hayi bakithi bengishilo ngabe kumbani ihora leshumi nanye ungalinga unyakaza umsakazo nakho ikhwezi sekunjalo injabulo kwamnandi uthi bakithi umsakazo umphakathi ikhwezi FM namhlanje ungahosta kamnandi uhanjele kamnandi izinsizwa uvakashele kahle kahle ngesizulu asisho uhanjele usukushonele lapha uvakashele kamnandi lapha uvakashele kamnandi lapha iPongola Home Train umsakazo ikhwezi into ngasibingelele Siyanibingelela kakhulu abalaleli bomsakazo ikhwezi niyaphila na? Hayi ekhwezini siyaphila futhi siphila kakhulu mase siziphongola Home Train. Hey nathi siyaphila Nkosi. Sesike sezwe kuthiwa ewu. Ay. Ewu. Aha. Engome. Nto ngafethu kwenjabulo sibe namsaza nikhwezi. Kade umemezela cishe iminyaka 2 ephelile. Lo ngathi ngicishe ngicela ufike lapha e-studio. Wathi uNkulunkulu nesikhathi sakhe. Isikhathi sakhe sinamhlanje. Saka 3 October. Awu. Sengifike eqathatha. Kunjalo ke sisuke ePomoroyi namhlanje umcimbi kungathinda amazwi akho ngadlulisa ukubonile ePomoroyi maqala uthanda komculo eCathamini. Into engijabulise kakhulu ePomoroyi ngibonga kakhulu ngendlela abantu abasapote ngawo umculo wethu basupporta yonke into esenzayo. Futhi ngendlela kwengayo ngibonile ngaphinde ngabonga namameya besingathe ngayo yonke indlela ngiyabonga kakhulu ngendlela abayiphathe kahle ngayo ave niphathe kahle singathi nangelinye ngiphathe kahle kanje ya hayi kuhle kakhulu neRainbow Record bababonga kakhulu ukuthi ngempela nifike nizobaxhasa emcimbini wabo ngempela wabasezingeni eliphezulu ngenxa yophongola ngenxa Zulu Messengers Royal Messengers ohlanganana hayi kodwa bakithi ngeke ngabona kunyakazwa lapha Thacothoza wena suka Ntonga ikufuna ngafisa ukuthi ngempela singene kamnandi ngawo namhlanje nje ofisa nje ukuthi abalali bezwe ukuthi ikhona insizwa lapha e-studio ngoba ngiyayibona insizwa ikhona hayi angiqale ngiyibingelele insizwa kazwakala emakhaya asibingelele bafowethu yebo ngiyaphileka kodwa nani nikhona e-studio hayi ngangifuna babe nizo ngendaba senizwe ngendaba ukuthi kwakukhona iPongola ngoba ngithunyela umuntu ngwampela lapha Ntonga ithini ngoma afisa ukuthi ubingelele namhlanje ngibani ongamele indlala akekho noma munye futhi noma munye nazo Balonga melindala akekho noma munye Balonga melindala akekho noma munye Balonga melindala akekho noma munye Ulumeni Zobe ukhohle ukhule esweni Uma ukhohle indlala Ulumeni Zobe ukhohle ukhule esweni Uma ukhohle indlala Umele ngingadlile nabantaba Umele ngingadlile Sawushona umlele ngingadlile nabantaba umlele ngingadlile namhlanje sawushona ulumeni uzobe ukhohle lukhulu ulumeni uma ukhohle ulele ulumeni uzobe ukhohle lukhulu uma ukhohle ulele malume bamcela phansi umalume wena sonto sonke emhlabeni kodwa namhlanje awuyahluphe baba wamulele baba wami wena sonto sonke kodwa namhlanje ulele bathini kulo mama bethu bahlengula mama bethu bahlengula abantu bethu baphinde bawulala bahlengula mama bethu bahlengula mama bethu bahlengula abantu bethu baphinde bawulala ulunani uzobe ukhohle lukhulu ukhohle ngezempilo nomhlaba wakithi uthwele amathuna nomhlaba wakithi uthwele intandane nomhlaba wakithi uthwele amathuna uthwele intandane nomhlaba wakithi
Aso pamfa Ibola baba fana bopongolo. Ngangazi ngoze ngelilide nami ngelinye 03248159 buka ke ncinga umuntu kuba njena nje la emsakazweni ekhwethu asikho isicathamelo nomunye umsakazo onesicathamelo esilokha njengalesi gogo bathi siyalokha abantu abasha bathi siyarokha shame asibingelele sawona siyaphila mfowethu nathi Pongola namhlanje ngifuna nikhulume nami nampa abantu Siyakusiza. Yolandela lo mculo siphefumula la. Awubakithi. Siyasibongela mfowethu. Awubakithi. Yipho ngafisa bephumela lapha e-studio bengayishayanga. Umgciko ngandi ingoma le. Shoko manje kanjalo kumlaleli eTemsweni emsakazweni iKhwezi FM ayofuna nishaya umgqiqo. Okunye ke lapha siyafisa ukuthi sikhumbuzane iqembu iPongola lingelinye lamaqembu ngempela senesikhathe ekhona eyidonsa niqale nini uthini umbiko wenu kubantu abasha baningi abantu abafisa ukuqala isicathamiya baba Mntungu kodwa manje akukho lokho impumelelo ayigijimi lapha esicathamiya dinga abantu ipatience ngeke ngayibuka amazwi angadlulisa kubantu abasaqala ama group noma abafisa ngelanga ngempela bebe nama group afana noPongola anegama ezweni futhi ke okwenu ngicela ukusho lokho hayi ngoba ngithenga amehleni unique ayikho igroup ecula njengePongola Home Train lo ngazalwa ngazi noma isikhona umuntu noma senikhanda iJoni Aw engakusho nje mfowethu kubantu abasha abafuna ukuba abaculi ngakusasa kufanele kwenothando nokubekezela vele emculweni futhi ofana nalona kufanele ubekezele kakhulu ngoba kunezikhinsi kunemqansa ekhona oya kodwa nje uma nothando yonke into iyenzeka emculweni shothi uthando lubaluleke kakhulu injalo ke indaba sikhuthaza uthando emsakazweni iKhwezi njengoba besho iPongola Home Train kambe mangaka amacokiseni nawo niqale ngabophunyaka futhi hey sesiqhubile impela siqale ukurecord ngeke ngibeke nje ukuthi la siqale khona ekugcineni ngale ngeke ngiqale lapho kodwa nje ukuqala ukurecord siqale ngo2001 2001 yasihamba ke impela ke sihamba kuze kufike manje oya iminyaka engaphezulu kuyishaka lolunye ukhona ababengakazali angazi ke mina ngase ngikhona ngicela ukuthi lapho umlaleli ozongena esho ngempela ngoba kubalekile abantu banithanda Mntungu lokho hayi ngoba ngikusho ngoba kukhona nini lapha e-studio uyalazi uthanda ihlelo ukutshela lonke abale bomsakazo iKhwezi FM bayithanda kanjani igroup ePongola Home Train awusho wena ngiyizibonela uyibonela ingcini 03248159 0324815916 03248159 ukhulume kamnandi nampa umuntu ngabakhona neteam yakhe lapha emsakazweni iKhwezi la intro sikubingelele sikwamukele busuka ibuye emasesweni Ngoja sanibona lo. Oh yebo kodwa pain siyaphila njani wena Ngiyaphila ngabejabula wewe atana uphuma ngayo ke le yamathuna. hayibo Mntungu Siyabonga maphindele emagameni nami yakhumbula lesikhuluma nawe ukuthi abalali balindele kuphi ePomoro ya uyakhuluma ngifaka ngayiphi ya ngawa amathuna lawo ya mathuna la ngoba umbiko ukhona njalo sikubingelele sikwamukela ibuye emasesweni sawubona Hamba ugcwele amathuna siyathanda bosekala. Ungangaphumi isilamba negwele ngiyafisa ukuthi ngiqinisekise ukuthi ngomunye wabalandeli bamaphambili bePongola Home Train uyithanda kakhulu ke le awu bakithi siyabonga dadewethu kusiyamqhubeke njalo
khona insizwa ngithi khona insizwa ngithi iyamnandi into. Siyaqhubeka umsakazo nakhe Khwezi FM ku 90.5 na 107.7 FM. Soba kamnandi nabo ukuze gamanqe lehora esilona njengamanje isikhathi sesispecial sesinikeza kamnandi sibahlonipha ngomsebenzi omuhle abawenzayo. Sikubingelele sikwamukele sabona. Amen, amen, haleluya. Ntongo umuzoqaphela. Akekho umlalelwa ndawonye sekwangena. Indawo ezahlukahlukene umsakazo yobuzo enquthu. Hamba uyafinyelela khona. Ngaba kunanina kuyalivula ipage uthi hawu khona ingoma engayizwa uzoyishaya le. Ngabe yini? Hayi. Leya. Singakahambi kakhulu asibingelele sawona. Unjani? Mfowethu kuyaphileka nansi Pongola Home Train. Siyaphila mfowethu njani wena? Ngiyaphila. Yabona ke manje singene Friday ke manje. Ayo madoda. Usuthu. Ngiyakusaba sandla unezindaba awunyakusaba sandla unezindaba ewu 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 Awungithathela isikhundla manje uma saziwa sekuseceleni. Sibili kulonyaka ka2015 ngikhiphile kahle kahle album enibiphume ngo2014 yafika lapha emsakazweni iKhwezi 2015 ngisho nje sibhekile ukuthi top 10 ka okunye ke mekuphethe unyaka siyahlukanisa nje thina lapha emsakazweni Isicathamiya kuthiwa nansi ingoma ehlukanisa unyaka kulonyaka Hayibo ngebhadi kade ngakayifiki ke ngapha kodwa iyangena kulo 2015 iplaylist yakulonyaka awuthi kushabala lijive ehlukanisa lapho kusho mina ha hey madoda awushayenya mngana vuke emaminithini Shomtomusha wemntomusha udume ngani ufuna ubuza umntomusha udume ngani inkunzi ematholeni imadoda Wemntomusha udume ngani Wemntomusha udume ngani Wemntomusha ayekelo kuhle ajumelo kubi umntonjani Wemntomusha udume ngani Wemntomusha udume ngani wemntomusha ayekelo kuhle ajumelo kubi umntonjani injalo ke mlaleli ngakusuzwile ekhaya 03248159 090324815916 sesibheke ngasekugcineni ke manje ozongena ayisholo yena ngempela ke ikhumbula evuke emaminithini lesikhathi angafisa ukuthi ayizwe lapha emsakazweni iKhwezi ku 03248159 ku 0324815916 sikubingelele sikwamukele sawona iKhwezi lakho sawona namba abantu namba abahlonishwa namba abahlonipheki Ngiyababingelela ngibabona namhlanje Phomolo wazowamnandi Saziso. Awu bakithi siyabonga sisi. Ajabula ukunibona ngihlala ngimlalela la eKhwezi nazo imphuthu ingoma zenu. Awu bakithi. Inkosi ibusise mama. Yabonga. Awu yipho ngafisa bekushaya yona njengamanje amathuna bazophuma ngayo kodwa ake sizomunye lapha sikubingelele sikwamukele akasekho 03248159 0903248159 uqale eGamdi Khwezi uvule isikhala kodwa usodile umessage wakho ungabusawuthumela asishaya ucingo sawubona nakho siyaphila mfowethu namba abahlonipheki lapha yebo mfowethu Awu siyazibongela mfowethu Nale album kude manekini ayabole
Awu suka madoda. usho ukuthi mase beyishaye Sikushayele yona. nazo Ninganona. Awu madoda. Okay siyabona. washa Sifulele singe Sifulele singe Wemfoka udlabo. Wemfoka kudla Wemfoka ndlu Sithethe sibulala Wemfoka udlabo. Wemfoka kudla Wemfoka ndlu Sithethe sibulala Ufike masulu Usevumi Sithethe sibulala Ufike masulu Usevumi Sithethe sibulala Sasa stilo bafana sishaya umati Wawawo awuphumuzo Sasa stilo bafana sishaya umati Wawawo awuphumuzo Kudamanini Wemanini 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 Kudamanini sekumele nishaye ekhwezi ke manje Yeah. Hey, yadile ngifakele lokwanto bathi homework Homework. homework le mina oyicabaka oba neyizothi abalali bekhwezi banithanda kangakanani Yeah. hayike ozongena seyigcina ngaye silapha emsakazweni iKhwezi FM emva kwalapho soshaya ngoba beshilo abantu bala inganono inganono kuvela ngokusobathi hayi iya rock nami ngifuna ukuyidlela uma ngiya rock ingoma bathi yadle nje basho kanjalo phawuri sibikele lesikwamkele ekhaya kusuku sabona mfowethu hey kamo nazo-ke futhi nabo bahlonipheki kade babona bukhoma namhlanje phemoroyi Yeah. Awu. Uthokoze thina mfowethu sina siyabonga uphile nje ingane yakwethu. Uthanda yiphi ingoma wena? uyabonda ngeke sashaya okunye siyabonga kamo mfowethu sibonge kakhulu ngesupport eniyenzile lapha ephemoroyi nazo sesiyavala manje bekumnandi kuba nani hawu kubonga mina njalo nangenza umuntu nangihumanize sibingelele ngokugcina sawona yebona hayi nangomunye umlandelo ePongola futhi thina bakhe Great House hayi itiyelelo ngokufana ngiyakwazi mfowethu ngakho ngibatshele ukuthi umlandelo ohamba phambili wePongola Home Train kodwa ke sengiyabona kune nepotism uthando lasekhaya ngiselwa amandla ekhaya nazo Siyabonga mntu sikode nazo ngokugcina ngci yebo
Njani? Siphilile mfowethu. Khona lezi insizwa nama-altar khona. Ngiyashaya. Awu, siyabonga mfowethu. Ethi ngihlaba ukulala ngedwa endlini. Oya usucela ngephansi ngiyakubona. Okay. Usho kanjalo. Yenye ingoma ethandwayo. Mhlawumbe ngayithi kancane ke ukuze sifike nakuleya ngoba ngeke niphume ngayishayile ingane yona. Lomhlaba wonakele. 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 uNkulunkulu wadala umfanekiso ofana naye wathi umuntu kodwa thina asifani naye. uNkulunkulu wadala umfanekiso ofana naye wathi umuntu kodwa thina asifani naye. Angeke ngihambe ngedwa ebusuku, angeke ngihambe ngedwa ehlathini, angeke ngilale ngedwa endlini. Ngiyesaba, ngiyesaba umuntu, ngiyesaba, angeke ngihambe ngedwa ebusuku, ngiyesaba, angeke ngihambe ngedwa ehlathini, ngiyesaba, angeke ngilale ngedwa endlini. Ngiyesaba, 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 ngiyabona mama tell my boy, ngiyesaba, ngiyesaba, usitshela ukuthi lo muntu uyathanda, usitshela ukuthi lo muntu uyathanda, ngiyesaba, ngiyesaba, Saziso Dlamini, mama tell my boy, ngiyesaba, usitshela ukuthi lo muntu uyathanda, usithatha umuntu umfaka babheka, unama Saziso Hayi bake bajabulile abalaleli bamkhomisa kusobala bathokozile abantu. Kumnandi. Imnandi. Hayi mnandi. Singakahambi baba Mntungu. Ngiyathanda ngoba phela ngokujwayelekile sazi sekuphuma kuseku group uthi uyiphongola. Abafowethu nje sibazi ezesho umuntu ngobani ngakabani ngise siyavala kahle ke sesivala ngengane. Yes. Amna ngazisho nibangazi. Uyaziwa wena? Kale Ntshayi. Cha lo okhulumayo uRobert Sikhosana bayibiza ukuthi uTshebe. Oh ya, mabethi yadle intshebe basho khona vele. Swebasho. Ngiyakozi. Thina sinokubini lathi. Ya. Lo okhulumayo kuthiwa uziki zomfazi. Oh ya. Ucula ithena. Oh ya, aya. Lo okhulumayo usenzo Mntungu. Oh ya. Umntungu umbulazi. Bakithi. Hayi ngizwe. Cha mina uthulane Sithole uJobe lo. Umondisi umsongo insimbi ethwala ekhanda ngoba ethi amagwala azobala yathi igwala elikhulu yena oqobo. Okhulumayo uRichard wakwaSithole. Nihlala ngandawonye futhi bese kuqulu. Hayi ngeke. Uyisela manje lezi. Awumuhle umsebenzi. Cha ukhulumayo uSimiso kakhulu. Kumbi. Oya. Siyabonga kakhulu mfowethu Mr. Go. Kanon. Ujanona. Awuyimnandi into futhi. Sesiqedile sonke. Akhona ngabezwi. Ukhulumayo Mqiniso ngoSikhosana. Itshebe le ngathi ubaba. Oya, awu Ntshebe. Wenza umsebenzi. Kushuthi ngenze ukuthi akuyona usengathi nje. Cha onibingelelayo ke umdavu wakwaphakathi. Oya, Mr. Phakathi. Sibonga kakhulu umdavu ibhesi le. Ibhesi le. Ayibuzo iyazisho. Baba Mntungu, sesiqedile ngithi. Hayibo awakakhuluma. Nansi letho khuluma.
lona ugcinile vele ngegama elihle ungcwele ngokwamthungu sibonga. Oya. Hayi ngizwe. Indodana. Hayi ngiyayithanda lento ngoba nengane niyayithatha niyifaka phakathi. Ngeke ngezwe yangibazwa. Ngajabula ngizwa yabona abafana besimanje nake lapha. Angeke lufu siko lethu. Abasasho ngabantu abadala usiko lethu. Sibonga kakhulu abale bazwile ngoba bake bebuza khona into enifaka uma kusuke incula njengamanje bayizwethe amaphinde nabesuka ngqo beyicelela ingoma mesiyasho asivale kamnandi ke bayabaleka besaba ingano no ivale kahle kamnandi ke wena ngendlela yakho bawumntu shaya ingano yes hey wena hey wena kanti uzwa kanjani kanti uzwa kanjani kanti uzwa kanjani akhulumela amaredio akhulumela amaphepha akhulumela umphakathi kanti uzwa kanjani ngenala umala ulalala ufuna wena kanti uzwa kanjani ngenala umala ulalala ufuna wena kanti uzwa kanjani ukona isifo esiqeda abantu ingculaza mashaya